Samntwana mqeqeshiwezinsizwa lo bathi ubhuntsubhunsu nqanje ngephuzo matshitshi komani bathi umfana empala semncane odaka bathi diabetes mdalanti cha bamsukela bathi ingane ihlazo cha kunensizwe ezingibhalelile la umfowethu oqala insizwe yaseSwatini ubhalile umfowethu wathi ke mfowethu ngizofunda ngesiZulu usiyongixolela uthi bafoke sawubona bhuntsubhunsu I'm a guy what in bracket 20 okusho iminyaka yakhe umfowethu una 20 from eSwatini. Ngicela ukubuza ukuthi ngabe yinto enhle ukuba namacheri more than one. So wayivala lapho kumfowethu. So mfowethu mina ngokubona kwami ngeke ngasho ngathi into enhle, ngeke ngasho futhi ngathi into embi. Why? Because singabantu sihlukile, yabona? Sihlukile. So into ekufanele u understand ngomjolo ukuthi yabona lese mhlawumbe unentombi ezo3. So mangabe unentombi ezo3 fanele ukwazi ukustrike ibalance kuzona zo3 lezo ntombi, yabona? Umbuzo omkhulu ke lapho ukuthi uyakwazi ukukumela lokho, yabo? Omunye uyahluleka, abanye bayakwazi ukumela. Let's say unentombi ezo3, mangabe unentombi ezo3 lapho kuzodingakalani? Kuzodingakala isikhatsi sakho and kuzospendwa imali, yabo? And nokunye nje mfowethu you are more exposed entweni efana nezifo njalo njalo, yabo? So wonke lawo ama factors fanele uwabheke mangabe umuntu ofuna ukuzibandakanya mhlambe entweni kanjalo, mhlambe ufuna ukuba na more than 2 wentombi, yabona? Kukhona abantu abakwazi ukumela lokho, abanye bahluleka ukukumela, yabo? So nangokuthi umuntu odalwe kanjani naloko kuyakhanda. Khona abantu mfowethu othola ukuthi ukhona abantu abaloyal, yabona? Let's say nje mesathandana na mhlambe intombazana uthola ukuthi izofocusa kuwena, yabo? Iphela into yenu idlulele phambili komunye kanjalo. But ukuthi nibhanqe nibe babili cha angeke nje ayenzi leyo nto. Indaba ingenxa yendlela edalwe ngayo. Bese bakhona abantu ongathi noma ngathi umenzelani, umthanda ngalendlela afisa ngayo, kodwa still uzwenze njani? Uzothola umunye azokubhanqa naye, yabona? So konke mfowethu kudepend ekuthenini umuntu kanjani, odalwe kanjani. But ngeke ngasho ngathi into wrong noma into enhle, yabona? Kudependa kuwena. Khona abantu abathanda ukudla inyama, aphinda adla ubhotshisi, aphinda adla iklabishi, kanti abanye bathanda inyama kuphela. Kodwa kudependa ekuthenini umuntu kanjani, yabo? So ngiyathemba ngizwa ke mfowethu. Kodwa nje ukuba nentombi eningi uyazi nawe ukuthi you are more exposed, yabo nje izifo. Ngaphela unabantu abaningi. So ngeke uqinisekise ukuthi labantu abawu3 bakho babheke wena kuphela, yabo? Mhlambe khona oyedwa nje nayo nomunye noma abawu2, even mhlambe bobawu3 khona la bebuye bethola khona wena ungazi, yabo? So izinto ezikanjalo ke sifike zibe inkinga. Kodwa nje kudependa kuwena ukuthi umuntu kanjani, yabo? So umfowethu wesibili la ubhalile umfowethu wathi ke sawubona mqeqeshi, ngethemba le message izokuthola uphilile. Well ngiyaphila mfowethu, ngithembe na ukuthi uyaphila. Uthi bafoke ngibhala le message angeneme ngendlela izinto ezenzeka ngakhona. Angifuni ukuqamba amanga, ngiyabuka ama video akho futhi ayasiza. Nezinto osukuzisho kuzona ngiyazenza zonke. Usho njalo mfowethu, uthi nje ukutisho uyayenza. Uthi bafoke ngifike ngibona intombi ngiye kuyona ngiyixoxisa. Sihleke kube mnandi. Ngize ngithole nenamba yayo. Very good. Waphela egcineni ufuna ukwenza njani? Ufuna ukwazi uqhubeke uxhumane naye. So lokho uzokuyini ezokusiza ukuthi kwenzeke lokho, ukuthola ama contacts akhe, yabona? Uthi bafoke after inamba ngidlulise usuku olulodwa njengoba uhlezi usho kuma video akho. But uma sengiyi WhatsApp avela ngizibe wonke. Futhi mfowethu uthi nje yonke intombazane ufika khulume kahle athola inamba kodwa mase WhatsApp njani yamziba. So angazi isuke ikephi inkinga uma sesisefonini. Enye ngaze ngaqala ngafona saxoxa just ukuthi ibe nenamba yami only. Then ngidlulisa usuku again. Then mase ngithi ngiya ku WhatsApp yafika yangiziba. Ngicela ungenelele kwenziwa njani uma kunje?
so ayivala lapho umfowethu inkinga nayo shuthi uyayithola inamba kodwa manje mangabe siya WhatsApp uthola ukuzibeka yabona. So uyabona mfowethu into ekufanele uunderstand, angiqale ngikuvezele lokho. Yabona mina kwathi ngelinye ilanga ngangisafunda eHoward kodwa ngangihlala eWestville ngifunda eHoward. So ngangigibela ibhasi yakwa 7 ekseni. Ngahlala nenye intombazane la eduze kwami yabo. So le ntombazane mangihleli naye la eduze kwami siyaxoxa nje ibhasi isikhathi sonke lesi sihamba siyaxoxa nje saze safika lapha kuphi eHoward la kufanele sehle khona. So sisahamba nje siyaxoxa na ingane iyahleka kumnandi yonke into ihamba kahle nami ngize ngiba nethemba lokuthi yabona na kanjani ngiyiwinele kalula ipenalty yabona. Ngisitshela lokho ngobani ngabona indlela eyayiresponda ngayo kumina yabona. Hayi ngathatha nenamba kwamnandi hayi mase sehla sahlukana kahle savalelisana. Kodwa ngikutshela ukuthi ngathi mase ngiya WhatsApp sengiyokhuluma nayo. Ngathi nje ngibingelela ngasho ngathi ukhuluma noSibanibani ukuze phela izokhumbula ukuthi lo yamjita lo bengikhuluma naye ebhasini yabo. Ngathi mangenze njalo ngibingelela ngiyayibona profile pic yakhe ikhona and online. Ngathi nje mangisend message mhlambe after 15 seconds ngiyayibona iyayifunda message online. Ngathi mangithi ngiyabona isithombe sawo sanyamalala. Mayithi ngiyabona uba online kwayo wanyamalala. Yenze njani ngane yangiblocka nje. Ayizange izenze njani? Ayizange izize izixake nanokuthi reply mhlambe isho something. Avele nje yangiblocka same time. So ngaxake ukuthi hawu lengane kade ngikhuluma nayo kahle kanje yenze njani manje yabo. So ngafunda lapho ukuthi yabona umuntu noma ngakunikeza inamba akusho ukuthi usuwinile yabo. Noma ngakuhlekisa kanjani nihambe nikhuluma nixoxa kumnandi konjani akusho lutho lokho yabo. So akufanele wena wenze njani unyusa amathemba bephezulu ngoba yiyo lento edala ukuthi wenze njani ugcina usuphoxeka ugcina usuphatheka kabi ugcina usuziquestion uthi hawu ukwenzeleni into enjena yini mhlambe ibingenza isilima mhlambe noma yini. Kunamathekeni mfethu uthola ukuthi thekeni ayibaxwaya abantu noma ibona ukuthi hayi lo ayona lenhlobo eyifisayo kodwa ayizokuhlekisa nje nikhulume kahle futhi kunikeza inamba. Amanye akenze njalo yakunikeza inamba amanye anqaba ngixoxe nje kahle kodwa mase ufuna inamba cha ingafuni ikutshela nje ukuthi hayi mina ngihambe nginikeza abantu inamba yami bese bakona ukuthi lo phusha ngenkani ngoba phela kufanele uunderstand ukuthi hayi yobe engafuni ukuthi nixhumane akazimisele yabo. Then amanye akunikeza inamba yazi vele ukuthi njengoba kunikeza inamba Nkosi yami ngenzela kona ukuthi ungalokhu ngibangela isicefe lokhu uncenga nani zokunikeza inamba kodwa ngiyazi ukuthi nje mawuzuthi uyangithinta ungeke uzolokhu yabo. So khona amathekeni anjalo izokuhlekisa nje kahle kodwa yazi kahle ukuthi ngeke uzuthole lutho yabo. So uma umuntu akuhlekisa noma usuthola inamba lokho musukunyusa ungazi uthembe ungathembi unganyusa amathemba uzitshela ukuthi hayi yonke into mhlawumbe izohamba kahle hayi ngithola inamba kushuthi hayi kuzolunga ungasheshi uqambe ngaza izozisho njalo. So ngafunda lapho ngempela ukuthi hayi nabantu abanjalo abakunikezayo lokho okufunayo kodwa bayazi kahle ukuthi hayi sunezisihlukana nje make wangithinta ngizokublock same time yabo. So ukuzitshwa mfethu into kaNombani wonke umuntu uyazitshwa akusiwena wedwa ozitshwa kodwa mangabe uthi wena wonke ngiyaxakeka ukuthi mangabe uthi wena wonke amathekeni enze njalo ufike uthola inamba mangabe usuthi ukhuluma nawe uWhatsApp yakuziba yabo. So ngiyaxakeka mangabe uthi wonke because amanye kufanele kuba responda kuwena then bese kuba wena ke indlela owenza ngayo mhlambe ke uyabheda ke uyilahle mhlambe ngendlela okhuluma ngayo kodwa mangabe uthi wonke ngakwazi futhi ukuthi kube wonke mfowethu yabo. Kodwa nje sonke siyazibeka wena kufanele wenze njani qhubeka lokuzama ayosho ukuthi wonke mfethu ayekho umuntu ohambe egabheka yonke indawo. Mangabe usahlangane nalawo ogabhaya kusho ukuthi ngeke usaqonye umuntu wena ngeke izinto sakulungela. Qhubeka uzame yabo. Qhubeka uzame wena ungitshela ukuthi bonke labantu abaqonyiwe bonke nje ukuthi benza kangcono kunawe yabo ngoba wonke umuntu onentombi khona umuntu onentombi nje obonayo lo
mangathiwa mhlambe ke siyayishela mhlambe intombi yodwa mhlambe ngenza kangcono kunayo kodwa uqonyiwe wena uqonyiwe yabo indaba wathi ephoxeka wangalahla ithemba baqhubeka waya phambili wazi wamthola umuntu naye amfuna ngiyabona ngoba uyisipho na futhi ukhumbule ungakulinga ukukhohlwa ukuyisipho esibalekile mangabe umuntu engakubona lokho ukuthi wena uyisipho indaba yakhe usuke eluze yena wena qhubela phambili uyozoza umthole lo ubona njengesipho kodwa ukuphoxeka mfowethu ukuzitshwa WhatsApp into kanombani ngiyabo so nakhona umuntu mangabe ubona ukuthi uyakuzinga engakho ungafanele ufike usende message mhlamba akuzibe uphinde usende enye wangiziba manje yini yabo mekuziba thula kanjalo akuzibe mhlamba ungadlulisa isonto uphinde uzama ukugcina into ekufanele uunderstand ngentombazane you only try kabili kuphela so akweqiwa lapho yabo ngoba mhlambe njoba makungizwe ngisho ukuthi mhlambe intombazane ikuphoxa nje emgaqweni uthi ukhuluma nayo mhlambe isuke kunento ecasulile yabo mhlambe isuke iphatheke kabi asazi isizathu sokuthi kuphoxe kuyini kodwa kufanele njani uyinikeze ithuba lokuthi nje mhlambe ukuthi kudlula isikhathi then uphinde uzama okwesibili mangabe usuzama okwesibili and still you get the same response kwamukele lokho qhubele phambili futhi indaba yakhe ungabusamnaka yabo ungalokho uqhubeka ngumuntu ngisho ubona umuntu uthi akayishaye ngawo yabo ngoba iyo lento edala ukuthi ugcina usuzinyeza soba ne low self esteem ngobani ugcina uzigoshina wena ukuthi mina ngihambe ngiphoxeka ngiqonye umuntu yendaba ngimubi kanti anginjalo yabo so ngiyathemba ngizwa ke mfethu and uzokwenza ngendlela ekufanele wenze ngayo so mangabe nesifiso sokubhalela umqeqeshi wensizwa ungambhalela ku-email ethi mqeqeshiwezinsizwa@gmail.com uma nje ufisa ukuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho ukhumbuleke futhi umqeqeshi wensizwa ikhale injabulo shopwood.